Ividiyo yokugcina engagcina ukuyibona kuhlula umthakathi ile yayithi nazi izindaba zangakithi esikhombisa indawo yangakubo eyishuthile evideoize kwabe yokugcina ngaphinde ngayibuza ukuthi kwenzekalani emva kwalokho ngohlula umthakathi. Ngokukhulu ukudumala namhlanje ngitholile indaba millionaire zokuthi uhlula umthakathi akasekho emhlabeni. Ngiyazi ukuthi kupossible abantu abakule channel yami ukuthi bemazi uhlula umthakathi ngenxa ukuthi umuke wa like oyedwa kwi community kuzoqhamuka uhlula umthakathi mawulike uchanges kuzoqhamuka uhlula umthakathi mawulike uhlula umthakathi qhamuka uchanges qhamuka usandile qhamuka umhlambululi qhamuke awakening qhamuke babe baningi thola ukuthi usuyasazi nje esikhuluma lezi indaba la ku social media akasekho ke emhlabeni uhlula umthakathi physically. Izona ndaba lezo engireceive enami kade ngizibuza ukuthi kwenzekalani. Uhlula umthakathi ke bafowethu ukulwila ukulwa okuhle. Uhlula umthakathi uhambe ilight eseyibonile ubekhuluma indaba zasemhlabeni aphinda akhulume indaba zasemazulwini. Ngikhaleleni nina ningabe ngisangikhalela mina khona ividiyo enjalo engake ngayenza ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho sisuka khona futhi kukude lapho siya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona mangabe ngisho kanje ngithi mina zikhaleleni nina ningabe nisangikhalela mina. Ngibhlungu ngokuthi uhlula umthakathi ubesemncane and bengisalindele ukuthi usazoba khona. Nakulama event esiplan ukuthi not even ukuthi esiplan ukuthi ngoba sesiqalile eThekwini ngomhla ka2 May bengisenamaphupho nje ngokuthi sisazoqhubeka siyibambe ubesemncane. Ngibhlungu ngalokho kodwa futhi bese ngisho ukuthi in the same token uhlula umthakathi ubeseyibonile ilight into abeyikhuluma uhlula umthakathi bekuyizinto ebeziuliberate umqondo beziuliberate nomphefumulo. Njengamanje uyafana nomuntu oyobhala ama examination ento ayifundile nento ayazile. Ngiyakhumbula nje ngesinye isikhathi wazi washo uhlula umthakathi wathi mina ngiexista la ngiphinde ngiexiste ngale ngiyaziwa ngale ngiziphathele into zami angiphathelwa amadlozi into zami ngiyiphathele mina bayangazi mina ngumuntu onyakazisayo ama spirit ayanyakaza mina mangiqhamuka ayanyakaza. Yes kusho uhlula umthakathi bekhuluma zona impela indaba ekuyizona eziliberate nayo uhlula umthakathi ukulwila ukulokuhle uyibonile ilight. Angithi kuthiwa babusiswa abahambe lapho abahambela kuye bekuye besendlini yakhe ubesendlini yakhe impela uhlula umthakathi uhambele endaweni ekuyiyona ndawo umuntu kufuneka ukuthi athi eqale ehambe emhlabeni ebefikile kule ndawo uhlula umthakathi abekuyona abezazi lezi indaba waze washo wathi mina uma sengazi lo lwazi engilwaziyo nawe nje ubuswazi lo lwazi olwaziyo uyothi ufika ngale welcome ubuza uthi nihlaleleni nina la yini nihlalele ngoba nansi indlela nje ngiyadlula mina ngiyahamba lapha kule dimension engabona kwi astral dimension uthi ngeke ngize ngibambeke ngenxa yolwazi senginalo. Nawe uhlula umthakathi ukulwila ukulokuhle bafowethu sekumele sikhalele thina sibheke bafowethu uhlula umthakathi ube ne community uhlula umthakathi ubavusile abantu ukwenzile bekade kuthunyiwe. Angazi good people asidaliwe ngokufana akakabekwe endlini yakho yokugcina mangizwa kodwa mufuna more information ngingaxhumanisa nodadewabo
njengoba bekade nomphakathi naye anawo la awuvusile obumthanda futhi umncoma umtusa ngento ayenzayo. Bafowethu, angazi mina ngiyengibona abantu la ku social media makuguqe ilunga or someone who they call one of them, kuba khona ukuthile abakwenzayo. Angazi ningasilida ni good people, ningasilida nohlula umthakathi bafowethu. Uyishintshile impilo, ukushintshile ukucabanga kwabantu. Njengamanje nakho ngikhona mhlazane licisha nje ilambu, njengoba abantu bazi ukuthi thina abantu esi-spiritually awaken nesiphinde sikhulume lokho kwabanye abantu, sivusa abantu. Bayazi abantu abasondelene nathi ukuthi nibaluleke kangakanani kithi. Sishiya konke abantu esisondelene nabo kithi, asibaqedisakala ngaleyo ndlela. Uma ngabe sekukhona nina, siyazi ukuthi nibalulekile kithi, kodwa kaze sina sibalulekile yini kinina? Ezikhathini ezinjena ke lokho kuyavela. Bebengekho nabangasilida si-spiritual community ku social media. Mina kuyangifikela lokho, kuyangifikela. Bengekho nabangasilida bethatha i-initiative. Omunye uzobuza ukuthi changes kungani ungakwenzi wena? Makungenzeka uma kubekwa mina nami ngingakwenza, ayikho inkinga, but ukuthi ngiyazi ukuthi abantu abafani. Bakhona abakwazi ukwenza ngcono kunami, bakhona abazazi ukuthi yes we are good entweni ezifana nalezi. Ngiyabaza abantu mina bahlukahlukene. Mina ke that is not my department, I know, but umuntu uma ungikhomba ke yini engabe ngisayenza. Good people, yeah, ne, short lived. Bengayitsheli ngoba siyazi ukuthi siwe izinto ngokuthi umuntu usemdala kusho usezoshona, umuntu usemncane kusho usazophila. That's what we have in our minds, angithi? Yeah, kungithusile lokhu, kungimangazile. Yabo. Short lived. Kodwa at least lokho okwami lokho engikushoyo ngokwakhe nangokumphefumulo wakhe, tabe yithunyiwe yena uyenzile. Ufakazi walokho ukhona, usele la emhlabeni. Usele la emhlabeni ukwenzile, uze wavula ngisho YouTube channel for the love of the awakening, for the love of contributing to the collective awakening. Yeah, ne? And I was busy checking. Washonapi. Yazi bafowethu, sesiyingane zandawonye. Ish. Bafowethu, ngicela sihlanganeni spiritual community ngalesi sikhathi. Ngicela sihlanganeni bafowethu, ngicela singabi there for each other on socials. Ngicela sibe there for each other noma inini. Ngiyacela good people. Can't we move in a progressive manner njengamanje? Can't we move in a progressive manner? Ngizwile ukuthi ufihlwa ngomgqibelo umzimba wakhe. Lo uphambi kusasa la ngithole khona information. Kuvelile ke njengoba nibona la ukuthi uLundi, yabo, yeah, ne. Hayi kunjalo ke. Yeah, ngimangele namanje ngisadumele. Mina ngisele ke at least. Ciao. So fast. Awubelishelincane lela bhungu. Kodwa ke
nenzeka noma yini noma inini.